Sanibonani. Hawusheni. Minjani Mashaka? Minjani Mashaka kufuka? Wamfushela mkhulu Gwebindlala nikufukani. Ngithi sanibonani. Mazulu wakithi ngithi kunjani ngempilo? Hayi thina siyaphila makhehle, ngingajabula kakhulu bantu bami engibathandayo mawukuthi niyaphila. Ngithi emaXhoseni ngithi molweni, ngithi chini bethunana, ngithi ninjani apho niyaphila natana. Hayi ngingaphila mawukuthi nani niyaphila lapho nikhona. Ngithi ngawaTswana ngithi dumelane. Ngithi ahe, ngithi nikayi, ngithi siteng, re teng, ngiyanibingelela umkhulu ngibonani. Ngithi ninjani ukuphila ngapho makhehle nani nizalukazi nje umkhulu Gwebindlala ngithi manginibingelele nje kuleli suku la ngoLwesihlanu. Ngithi bantu bakithi noma abantu bami engibathandayo kakhulu, ngithi ngizobe ngine-special nje esizoqala nge-11 siyoze siyophela ngeyi-31. Ngithi nje umuntu othi cha nami kade ngihamba ngishona phansi phezulu. Siyazi-ke madoda ukuthi esikhathini samanje iy'nyanga sezidura kakhulu, sezithi ukwaphakamisa nje amaxabiso kakhulu abantu izinto, hhayi ukuthi into abazifuni kodwa nje bahlula ngawo phela amandla. Ngithi no, mangike nginikeze nje i-special-ke namuhla umkhulu Gwebindlala makanginikeze i-special sami nje. Ngithi kunomsebenzi, kunesithwalonyana umuntu engifuna ukuthi ngimnikeze sona. Umuntu wathi nje nami ngiyafufusa, nginalo nje ibhizinisi lami elincane, nami ngisafuna nje ukuthi ngiqale ngiphakame. Ngithi mawukuthi uyasifuna lesi sithwalo, ungasondela kumkhulu Gwebindlala, su-6,000 nje kuphela. Ngiyakwakhela lesi sithwalo uhambe uyoqala noma ibhizinisi lakho noma uzidayisela amaswidi, lokho nje uzobe wena ufuna ukukwenza okumalunga nebhizinisi bafowethu noma makhehle nani bobhuti angibathandayo umkhulu Gwebindlala, abantu bami engibathandayo kakhulu engiphile nje nabo manje isikhathi eside. Noko cha sesiside lesikhathi ngoba masithi ukubheka ngicabanga ukuthi nje sesiya noma ku-2 years silibele siyazana bafowethu. Ngithi mawukuthi u-6,000 uphethe, ungasondela uze kumkhulu Gwebindlala ubuye uzosithatha nasi isithwalo. Isithwalo sizokwazi ukuthi nawe singakwazi ukuthi sikushintshe impilo yakho, sikuthathe ku-0 sikubeke ku-number 2 kwilanga lanamhlanje nje. Ngithi mangivele ngithi ngiyanithanda, angifuni ukuthi ngibe senganda kakhulu ngomlomo. Ngithi wena othi uyasidinga lesi sithwalo ngoba ngicabanga ukuthi nje sengishilo nje konke ngakubeka nje kwacaca. Ngithi ungasondela noma ungangithinta nje efonini udinge wona ama-direction ukuthi masewangidinga ungangithola kuphi, kodwa nje la ngifike ngiyotholakala khona, ngitholakala la e-Rustenburg, kumhlaba wase-Rustenburg wase-North West. Bathandekayo bami, bantu bami engibathandayo, bantu bami nje sengiphile nabo nje isikhathi eside. Ngithi anisondeleni nize nani nizebuye nizoshintsha nje iy'mpilo zenu. Njengoba siyazi ukuthi vele esikhathini samanje impilo seyithanda ukuthi benzima kakhulu. Ngithi mawukuthi u-6,000 wakho uphethe, ungasondela nje ubuye uzohlala nami, uzokhuluma nami umkhulu Gwebindlala. Yebo kunjalo, ngiyabonga kakhulu bantu bami engibathandayo base-South Africa. Ngiyanithanda umkhulu Gwebindlala, ngithi nisale kahle, ngithi masibonge.